kwaba nebimbi lokhu kwaba nelundi emqaleni kuhola khona kodwa ezinye iy'ngane ay'holi. uMakhanda ngimbone kule vidiyo sebamkhipha uMakhanda sebaxosha uMakhanda lapho. uThibela kade angasho ukuthi uthisha namanje usahambe ephakamisa umkhaba ey'nganeni ey'ncane kangaka. uThibela kodwa akayiboni iminyaka ukuthi ihambile. Anibheke kodwa uginqeji kwathi ude ngiyavanta kade uyibolekile namanje asiphi into engasayibona segijima usoginqa amatshe kokhuzana namanje uThibela usakhona engomeni. Kahleni mina kubuye uThibela futhi uThibela usavela kumavidiyo emdala kangaka uThibela asabonakali noma uThibela noma imfene sevalekele amehlo seziyimfimfi ukhuluphele inji hola yodwa izingane ay'holi. uMakhanda akasekho la. Hayi wenza kahle uMakhanda thatha umhlala phansi ungihambezele ukuthi uhola uThibela nisebenze nigide kube kuhlungu enyawo nibe namabatha uzohola uThibela nimbheke ukuthi ungakanani. ususiswa yitshe nje kuhla yena.